Bayaphika abaningi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Futhi alikho ibandla elifana nalelino. Nami indaba kaShembe ngiyazi. Ngizwa umuntu ethi uphuphe mina. Ubekade kuhlatshwa isibhobo othi ngafaka isandla phakathi. Kuyena la ihlatshwa khona isibhobo ngadonsa into ethize namhlanje useyaphila. Bese ngithi into indaba kaShembe ngiyazi. Omunye yathi baba ungisindise emotweni esho ngila. Kodwa akekho umuntu ongathi la abeka nongoma. Into enjalo abe seswazini, abe phesheya kwelwandle, abe sebhanoyini. Into enjalo kusukuthiwa igama lakhona uNkulunkulu. Leli bandla ngeke ulihudule phansi igama lakhona. Umnikazi walo walisungula wathi iyophela yonke into esemhlabeni kodwa umNazaretha uyosala. Mina angifuni ukudelelwa. Ngoba nami angideleli muntu. Wena ungayikhathazi ngami. Abanye bayaphika. Inhliziyo uma imthanda imvumele ukuthi aphike ukuthi angiyena uShembe mina. Fikile intombazane behlale befika ingakholwa ngoba phela uma ingeni indaba kaShembe ungakholwa. Intombazane sinomazibuko la etafuleni izocela intethelelo. Wazobuza kaningi nje umazibuko ukuthi eyani intethelelo oyifunayo, uthi ngathuka uShembe. UShembe muphi yena lo baba lo phambi kwami? Umthukelani? Kwakusekhona ubaba wakhe ababebanga naye, ngathi mina kuyena uShembe lo Shembe yilo. Lowo uyagagamela esho ngithi ngiyagagamela. Ngithi mina pho ulethwe yini la ekhaya manje ungasayanga la ubona khona inhliziyo yakho iholela khona. Uthi cha into engilethela ekhaya angisalali. Yafika ubaba omkhulu kimina angisalali ebusuku. Uthi ubaba omkhulu niyamazi into umuntu enimthukayo. Ngakho-ke njengoba wena hamba ebuhlini uyocela intethelelo kulowo muntu kuba awumazi. Mina ngibeke yena emhlabeni lowo muntu. Ingabe niyabona njalo ukuthi umhlaba wonke uzobheka la. Yinye into efanele niyenzeke nina phambi kwabantu. Nizana okuhle kodwa phambi kwabantu. Matthew 5 verse 14 kuya ku 16. Nina ningikukhanya kwezwe. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Nomuntu akasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. Nomuntu akasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka uthini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kodwa usifaka uthini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kunjalo ukukhanya kwe kunjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Njalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Uma babone imisebenzi yenu emihle. Babone imisebenzi yenu emihle. Badumise uyihlo wenu osezulwini. Badumise uyihlo osezulwini. Ba. Iyakhanya-ke la maNazaretha nebo niyakhanya kwayinina. Kanye labantu abafikile la ababona okuhle kunina. Ukuze basilandele. Babona ukuthi le nqwaba engaka eze lana kwenziwani la. Uma sihlangene lapha ke emaNazaretha sizocenda indlela eya kwaShembe. Inye into efanele niyiphathe niyazi emaNazaretha ukuthi la kukhona khona umngcwele nokulahlwa kukhona. Umuntu nomuntu uyikhethela. Kuthiwa kungabi mhlophe ingubo esiyigqokile, akube mhlophe nangaphakathi ey'nhliziyweni zethu. Amen. Singa ninake enijwayele ukushumayela ey'ndaweni lezi zitimela nezinto ey'thize, ningali nabantu ekushumayeleni. Nibancengeni kahle abantu, inhle lento yenu. Manje manizobathethisa. Manje babefika kumina bafika sebengakhulumi lento ethi ikhulu nalo muntu osuke ebathethisa kusuke ngingamazi. Nina niphethe into ephelele wazi nihluke yini nami nibangisa abantu nje. Ngoba akekho umuntu onalento eninayo. Asithandeke kubantu. Singabi izitha zomhlaba. Kepha thina-ke ngokwethu asibe ngabathandiweyo kuNkulunkulu. Amen. Yinhle into yenu maNazaretha. Ningayoni lento. Akekho yoniphuca lento. Iyisifa senu, ifa lenu lokuphila. Hambelelani yona niqinise. Bathi abanikazi loMnazaretha alobambelela uzibambelele nangamazinyo uma bekuyenzeka. Eseniqinisa ekukholweni. Kholwa kuyinto enhle kabi futhi ayilula ukukholwa kulula. Khona ukuvuma kwenhliziyo. Ngakuphuqa. Nihloniphane nithandane. Yonke engifundisa yona sonke isikhathi ukuthi ngicela nihloniphane nithandane. Ningazenzi ke lento enzenze ibhidayo. Manenze okubi nibulala igama lami. Kodwa manenze okuhle niphakamisa isithunzi somuzi wasebuhleni. Nelami igama liyaphakama. Sizibala inkonzo yokuthi yamanje ngesihlabelelo se-130, 130. Ngizocela umvangeli ukhulisa wasevukeni asawula nesihlabelelo inkosi imbusise. Inkosi.